Ngiphinde ngibingelele futhi bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, inkosi yamakhosi. Sishumayela umbuso kaNkuluNkulu, umbuso kaNkuluNkulu ophezulu konke, uNkulunkulu ophilayo, umdali wamazulu omhlaba. Inkosi uJesu mayisifundisa ngobaba osezulwini ithi, manikhuleka nothi baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni injengoba injalo yenziwe ezulwini. Lo mbuso kaNkuluNkulu ke ngushumayelayo nengizowumemezela nabantu bonke abazwayo umyalezo wombuso, indaba ezinhle, ivangeli leqiniso gelekeqe lo mbuso kaNkuluNkulu ophilayo. Uma ngabe belizwa kumele baphendukele embusweni kaNkuluNkulu, bashiye umbuso walelizwe, bashiye indlela zalelizwe zobumnyama, indlela zokufa, indlela zokubhubha. Lo mbuso engizomemezela njengamanje, ngizomemezela ivangeli likaJesu Kristu owafa wavuka, ukuthi nasi isikhathi sokusindiswa, nasi isikhathi somusa kaNkuluNkulu. Singathathi ke leli thuba silenzise. Wena ubucabanga nje ukuthi uyasikhorelela nje ngoba ufuna khonto oyifunayo lapho ku YouTube, but uNkulunkulu uMoya Engcwele waholela ukuthi uhlangane nale message. Kuyaphuthuma njengamanje. Akuyona imessage efana nezinto zonke ekhona ekhulunywa lapha ku YouTube. Isikhathi siphelile sensukwini zokugcina. Kuhlanjulula ibandla liyangcweliswa, kulungiselela ukubuya kwenkosi uJesu masinyane. Naku umyalezo ophuthumayo, phezulu komyalezo abaningi asebengazi abangazi ngawo, ukuthi ngimemezela umbuso kaNkuluNkulu ophilayo, ngishumayela uJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yamakhosi eyafa yavuka, ephila kuze kwephakade, ukuthi nansi insindiso, nakho ukuthethelelwa kwezono. Bonke abantu bayaphenduka, baphenduke basindiswe bazalwe kabusha egameni likaJesu Kristu enamandla, bahlanjululwe bangcweliswe ngegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Indaba ezinhle lezi ukuthi kufunyana ukutholakala ukuphila okuphakade ngokukholwa inkosi uJesu, ngomlomo wakho bese uyavuma ukuthi uyinkosi, umamukele. Ngithi uJohn chapter 1 verse 12 noma verse 14 ukuthi bonke abamukelayo banikezwa amandla, baphiwa amandla ukuthi babizwe kuthiwa bangabantwana bakaNkuluNkulu. Uma uJesu ungamamukeli kusho ukuthi umntwana kaSathane. Nanku umbuso kaNkuluNkulu. Bazalwane, imessage yaphuthuma. Kuyoze kube nini umelana uopposer umyalezo ovela kaNkuluNkulu, umelana nezinceko zikaNkuluNkulu, umelana noMoya Engcwele osebenza ezingcekweni zikaNkuluNkulu kubantwana bakaNkuluNkulu? Usuzwile umyalezo. School education is satanic, is of the devil. Eka Sathane, amadimoni esihoko. Phumani phakathi kuyo. 2 Corinthians chapter 6 from verse 14 to 17 and 18. Verse 17, therefore come out from among them, so that I will accept you. Nibe ngamadodana kimi, nibe ngamadodakazi kimi. Ubaba wethu osezulwini thina sonke sithi sisindisiwe, ufuna ukusamukela sibe ngabakhe, but into enza ukuthi angasimukeli uNkulunkulu yile lesi sithixo loNkulunkuluwane, leli demoni, lesi sithombe le-idol esiyipraiseayo okuthiwa imfundo, school education, academic education, into kaSathane. Isikhathi sokuthi sihlukane nayo manje, sihlambulule, singcwelise, sisale noJesu Kristu yena yedwa wafa wavuka, simukele izwi lakhe lona lodwa, siphile ngokukholwa, sihambe ngokukholwa, sihambe ngokuthemba uNkulunkulu yena yedwa. Kuyoze kube nini uphikisana? Kuyoze kube nini? Uyazi ukuthi umuntu mabe emuka olwandle uma ngabe engafuni ukuthi abe sehlazweni, ubone ukuthi uzoba sehlazweni, uzoba ashamed, uzoba embarrassed, uyazama ukutabalasa ukuthi ayina akakwazi ukuswima, kanti ulwandle liyamthatha lihamba naye. Aqala ahleka, uyezwa manje lapha enyakweni ukuthi akasawuthinta umhlabathi, uyagwiliza manje, uyaqala uphakamisa isandla ufuna usizo. Uqale kahle hleka, ecabanga ukuthi kusaphilwa, ecabanga ukuthi ithuba lisekhona kanti useyafa, kuyahanjwa. Uyoqala phakamisa isandla, uyagwiliza amanzi angena emlonyeni. Isikhathi siphelile njengamanje. Akekho ngaboni kwenzana emhlabeni. Abaningi beni bazana njengoba bengilalele njena, nisayibuka indaba, nisazizwa indaba zalelizwe ukuthi kwenzakalani worldwide. Unfortunately, abaningi bahluleka uku-interpreta izinto ezenzeka emhlabeni ukuthi litheni iBhayibheli ngazo.
Izinto esenzana nje manje ukugcwaliseka kweprofeti kuzoba nje insukwini zokugcina. Ngenxa ungabi naso isikhathi nezwi likaNkulunkulu, ngenxa ungabi naso isikhathi nomoya ingcwele, you cannot interpret the times. Isikhathi siphelile manje. Phumani phakathi kwabo, awuphoqiwe. Kodwa this is a matter of emergency. Kuyaphuthuma manje, isikhathi siphelile. uJesu ufuna ukulanda ibandla elingcwele. Phendukani nishiye izwe nenkanuko yalo nendlela zalelizwe. Siphelile isikhathi salento. Uthi inkosi uJesu mesabeni lo unamandla ukuthi yena masebulela athatha umphefumulo, athatha umoya wakhe awufake esihokweni. Nangoku kufanele simesabe ubaba uNkulunkulu sezulwini. Asimusa ukusaba abantu bazalwane. Musa ukusaba ama-colleagues akho, musa ukusaba abakhuzana abantu abathi basondana usonta nabo. Musa ukusaba ihlobo zakho, musa ukusaba umphakathi wakho, musa ukusaba uhulumeni walelizwe. Uhulumeni walelizwe uyazazi ukuthi usebenzela amadimoni, usebenzela uSathane. Niyomangala mase sekudalula zonke imfihlo ezenziwayo. Ukuthi laba bantu laba benza isivumelwano noSathane. Kwabona bayakhuluma lapha kuma social media. Bayavela lapha behlekana bona uqobo. Bayazana bona. Bayazazi indaba abayikhuluma ngaleni ngasese. Musana ukusaba labo bantu. Musana ukusaba ifundiswa. Musana ukusaba ososayensi. Musa ukusaba ukufa vele uzofa egcineni. Ngisho ngathi uthi musabukeka amaphilisi manje akekho umuntu engengezwe mina kuthiwa udla amaphilisi ngenxa ukuthi udla amaphilisi ke akafi. Uyaphila lokho eqhubekele phile. Kuze siyafika isikhathi sokufa kona edla amaphilisi. Akekho umuntu ozophila kuze kuthiwa hayi uyophila forever kulesi sikhathi. Musa ukusaba lokho. Nangu uJesu Kristu waseNazaretha. Nangu uJesu Kristu. Asibuyeni bazalwane sibuyele kuJesu Kristu. Isikhathi sokukhetha manje. Ukhetha ukuhamba nobani manje? Ukhetha ukuhamba noJesu Kristu wavuka kanye nabantwana bakhe. uMoses wakhetha kahle. Wathi kungcono ukuhlupheka nabantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ophezulu konke. Ukunokujabula isikhashana esonweni sesystem yalelizwe yabahedeni. uMoses wakhetha kahle wathi angifuni ukubizwa ngesifundiso. Wayesefundile uMoses imfundo yaseGibhithe, ehlonishwa ngayo, enetitle ukuthi indodakazi kaFaro. Ehlonishwa engawasebukhosini, kodwa wazidinaya, he gave up and he denied himself. Wazidela yena uqobo, wakhetha ukuhlupheka nabantwana bakaNkulunkulu. Ukhethana namhlanje? Ukhethana? Wena mongakasindiswa or mhlamba uthanda ukusindiswa, uyimisela ukusindiswa, ngicela ungibuzele umuntu othi usindiswe omaziyo ukuthi ukhetha bani phakathi kaJesu Kristu noSathane. Ukhetha bani imfundo kaJesu Kristu yombuso kaNkulunkulu nemfundo yamadimoni yasesikoleni yama-universities yasekoleni academically. Ngicela ungibuzele wena ozozwa le message, umuntu awuyimisela ukusindiswa. Uhambe ungibuzela umuntu othi usindise ukuthi ukhetha bani phakathi komuntu okholwa uphathi kaJesu Kristu owafa wavuka kanye nemfundo yasesikoleni okungeka Sathane yamadimoni. Yonke imfundo esikoleni yabaSathane yamadimoni yesihoko. Bonke abaphakamisa yona, bonke abakholelwa kuyona, bonke abathanda yona, ikhaya labo laphakade lisesihogweni emlilweni ovutha isibabuli. So umuntu wena uyafuna ukusindiswa, uyathinteka. Ngicela ukuthi masuthintekile uphenduke, udele konke kwalelizwe, ulandele uJesu Kristu yena yedwa, ugcwaliswe ngomoya ingcwele, ufundiswe kaNkulunkulu nalodwa. Isikhathi siphelile. Umuntu uyafuna ukusindiswa nje, uyayibona izono zakho, uyahlabeka enhlizweni yakho, uNkulunkulu wenzela umusa. Vele futhi uzobugcwalisa izwi lithi abokuqala bobo ngobugcina, abogcina bobo ngokuqala. Isikhathi sokhetha njengamanje. Nangu uJesu Kristu. Nangu uJesu Kristu ufuna ukusindisa impilo yakho. But ngeke kusindise umuza neThixo noNkulunkuluwana nama-idols nethombe ezizitifiketi nemfundo yalelizwe nemsebenzi lo yisebenzayo. Awunasikhathi noNkulunkulu, awunasikhathi nezwi kaNkulunkulu, awunasikhathi nomoya ingcwele. It's because uvuka ekseni uzibuya intambama ubhizi ngezinto eziwuparafini, izinkuni. uNkulunkulu azobhubhisa yonke lento ngomlilo ovela ezulwini.
Ekugcineni kwakho konke izinto zesihogo lezi incwadi ubhizi ngazo lezi certificate othi uyayipromota le msebenzi othi uyayipromota funda phela u2 Peter chapter 3 uqala ukufunda verse 1 yonke lento ekhona ibekwe lumlilo izoshe emlilweni incibikala iphela ithi nya finish nalezi certificate lezi ithixo lezi njengamanje ubuzwa le message nje uNkulunkulu uphuthumisa wena ukuthi uzohlenga ukuphila kwakho phunyuka njengamanje vuma njengamanje dela konke phuma kwizintweni kaSathane lahla izinto kaSathane hlukana izinto kaSathane nikele impilo yakho kuJesu Kristu yena yedwa. Alright, kuyaphuthuma bazalwane kuyaphuthuma ngempela ma umuntu emuka nolwandle asikho isikhathi lapha sokuthi olwandle uma ngabe uyi life saver uqeqeshelwe lokho ukuthi uzofika lo muntu emuka lo muntu ufika uguqe kuyena ngisacela ukukuhlenga ngisacela ukukusiza ngicela ukukhuluma kahle nawe uyamuka lo muntu uyafa uyasinka mbambe lo muntu uzokulwisa uqeqeshiwe ukuthi mabe kulwisa wenze njani mbambe lo muntu usindise ukuphila kwakhe. Ngicela sifundeke njengamanje uyayidaza kube nini inkani kuze kube nini udaza inkani le nkani oyidazayo kuze kube nini wazi kahle kamhlopha ufikanga nalezi zinto i-pride nje le impakamo enikezwe abantu emhlabeni ispirit lesesinibethe asilutho bazalwane ngaphandle kaJesu Kristu asilutho ngaphandle kaNkulunkulu wadala amazulu omhlaba ubaba usezulwini asilutho ngaphandle kaMoya oNgcwele asilutho ngaphandle kwezwi kaNkulunkulu eliphilileyo lona lodwa elakhulunywa ubaba uNkulunkulu asilutho bazalwane uyakwazi nawe lokho uyakwazi lokho ayakwazi ake sihlukane namazwi abantu sikhohlisiwe sadukiswa kwadlalwa ngathi siphelile isikhathi salokho manje uNkulunkulu wethu uyasithanda usambulela iqiniso njengoba ngikhuluma nje nabanye uNkulunkulu uzobavusa abanye bavusela abanye abakhuluma kanjeni isikhathi siphelile manje kudlaliwe ngathi singabantwana baNkulunkulu sisindisiwe asiphume ekudukisweni uSathane namadimoni ngemfundo yalesi sikole imfundo kaSathane imfundo yamadimoni. Isikhathi manje sokulandela izwi kaNkulunkulu nalelodwa silandele imfundo kaJesu Kristu nayodwa. Okay, ngicela sifundeke manje ngoba konke esikwenzayo sikusekela ngezwi likaBaba uNkulunkulu. Nanti izwi engizolifunda njengamanje. Sizofunda izenzo chapter 13 siqala ukufunda kuverse 8. Ngenxa ukuthi kufanele sizakale wena enhlizweni yakhe elikhuni. Oyiqinisile lithi iBhayibheli uFaro wayiqinisa inhliziyo yakhe. uMoses ezokhulula abantwana baIsrael uFaro wayiqinisa inhliziyo lenhliziyo yakhe eqinile njengamanje nanti izwi likaNkulunkulu uthi lento engiyishoyo yonke into engikhulumayo isekele ezwini nanti ulwazi. Okay, Izenzo chapter 13 verse 8 sofunda ngesizulu egameni kaJesu kufundeka kanje. Kodwa uEluma isanusi ngokuba linjalo igama lakhe ngokuhunyushwa wamelana nabo wafuna ukuphambukisa umbusi ekukholweni kepha uSawulu osethiwa uPawulu egcwele umoya ongcwele wamqolozela wathi wena ogcwele inkohliso yonke nobubi bonke ndodana kaSathane sitha sokulunga konke awuyi kuyeka ukuziphambukisa izindlela eziqondileyo zeNkosi na. Ngicela uphinda futhi uverse 9 no verse 10. Kepha uSawulu osethiwa uPawulu egcwele umoya ongcwele wamqolozela wathi wena ogcwele inkohliso yonke nobubi bonke ndodana kaSathane sitha sokulunga konke awuyi kuyeka ukuziphambukisa izindlela eziqondileyo zeNkosi na. Ngikhuluma kwenye video bazalwane ngathi uMoses kwafika isikhathi lapho ethi khona kuDeuteronomy 30 verse 19 khethani ngibeka ukufa nokuphila ukuphila nokufa khethani ukuphila. Ngoba abantu banetendency yokuthi njalo bamhlubuka uNkulunkulu ophilayo balandela indlela zabezizwe. Thina bazalwane sisindisiwe singabantwana baNkulunkulu sikhishiwe ezweni manje sifunana emfundweni kaSathane yamadimoni. Why samba umgudu abantu baprogrammiwe ngemfundo yalelizwe bakhohlisiwe abantu
banikezwa amathemba angekho. Manje why thina sinomoya ongcwele, umoya ongcwele ngisho esikhuza kodwa singalaleli? Ngoba abantu bane-tendency njalo yokuhlubuka, bashiya indlela eqondileyo yenkosi uJesu Kristu, bashiya indlela eqondileyo yenkosi uNkulunkulu ophilayo, balandela indlela kaSathane ngabantwana bakaSathane efundiswayo emhlabeni. Banaleyo tendency abantu. Ngishilo kuyavida ukuthi kwaba kanjalo kuMoses, kwafika isikhathi useshumayeleni uMoses, ufundisile uMoses, uchazile uMoses, uncengile uMoses, but kunhlanga zimuka nomoya bezwe abantu. Kwafika isikhathi uMoses lapho ethi khona khethani, nakho ukuphila nakho ukufa. Uma ufunda lapha uKuzana Deuteronomy chapter 30 verse 19 no verse 20, kufika isikhathi lapho uPaul eshumela khona ivangeli likaJesu Kristu lombuso kaNkulunkulu ophilayo. Kusuka umuntu oyisifundiswa, a professional medical scientific doctor, a well-trained physician, uzomelana noPaul ngokuthi umuntu osephendukile owumbusi, a governor, usephendukile wakholwa ivangeli. Lesi sifundiswe esiwudokotela okuthiwa ubani, uElimas. Igama lakho Elimas ubizwa kanjalo. Uzomphambukisa endleleni lombusi aseyikhethile eyizwa ngoPaulos. uPaul egcwele amandla kaMoya Ngcwele wathi ke uverse 10, oh wena ogcwele inkohliso, sifundiswa, dokotela, scientific medical doctor, ugcwele inkohliso yonke nobubi bonke, uyindodana kaSathane, sitha sokulunga konke, awuyi kuyeka ukuziphambukisa izindlela eziqondileyo zenkosi uJesu Kristu na? Egcwele uMoya Ngcwele umpostoli Paul wabuza lo mbuzo kulo muntu odukisa umuntu osephendukile. Kunabantu nje manje abathatha izinqumo zokudela konke, baphume kwimfundo kaSathane yalelizwe nakwi-professionalism nazo zonke izikhundla nepolitiki nama-celebration na wonke ama-entertainment nayo yonke into le kaSathane khona emhlabeni ephakanyisiwe. Nekhuzana ne-religion, Babylon system, i-religion, ukusonta lokho okusontwayo. Kunabantu abafuna ukuthatha lezo nqumo, kodwa kunabantu ababakhuzayo, kunabantu ababasabisayo, kunabantu abakhuluma kabi. Sengiyabuza ke njengamanje, ngibuza kuwe wena ophikisana nale message yokuhlanjululwa kwebandla lingcweliswa, ukuthi abantu abankulunkulu abaphenduke bashiye indlela kaSathane ngemfundo yalelizwe, babuyele kuJesu Kristu ophilayo. Kuyoze kube nini ndodana kaSathane umelana nendlela eqondile yenkosi ethu uJesu? Wena usisho ukuthi uyinceka kaNkulunkulu, usisho ukuthi umntwana kaNkulunkulu, kodwa uphikisana nezwi kaNkulunkulu, uphikisana nomoya ongcwele kaNkulunkulu, uphikisana nengcebo zikaNkulunkulu. Kuyoze kube nini? Isikhathi lesompostoli Paul ayibhekene naso. Njengamanje sibhekene naleso sikhathi njengamanje. uNkulunkulu ufuna ukuhlenga abantu bakhe, uNkulunkulu ufuna ukusindisa abantu bakhe, uJesu usiza abantu abafele esiphambanweni. Wena ubhizi, wena uphikisana nomsebenzi kaJesu Kristu ezingcebweni zikaNkulunkulu. Udiscourage abantwana bakaNkulunkulu abathatha izinqumo ezinhle, abadiscourage. Umpostoli Paul kubo bekhona bezokubuza lo mbuzo. Ngenxa ukuthi akekho umpostoli Paul ngibuza lo mbuzo njengamanje. Oh wena ogcwele inkohliso yonke nobubi bonke. Iyini enkohliso? Buyini nobubi bonke? Ile mfundo lo yidefendayo. Lesi izikolo ezilwelayo njengamanje. Uyalwa njengamanje. Ngoba ugcwele manje ugxisha ububi bikaSathane abuthelezweni, abuchithelezweni, abuthululelezweni through izikole zonke khona ama-universities, ama-colleges. Emasontweni kushunyelwa ukuthi fundani emasontweni. Ayikho akushunyelwa uJesu ophilayo, akushunyelwa iqiniso lezikaNkulunkulu. Fundani khona nizoba nemizi emihle nekhuzana nemoto ezinhle, niphumelele nikwazi ukuyimela. Yibo bonke ububi bonke lobo. Ububi bonke lobo. Ndodana kaSathane, sitha sokulunga konke, awukuyeka ukuziphambukisa izindlela eziqondileyo zenkosi na? Mzalwane, kuze kube nini? Wena uthi umfundisi, wena uthi uyinceka kaNkulunkulu, wena uthi ubishop, wena uthi umpostoli, wena uthi umvangeli, wena uthi uyileader, wena uthi umholi, wena uthi umzali, uthi umama, wena uthi spiritual father, wena
kuze kube nini umelana nendlela eziqondileyo zenkosi uJesu Kristu na? Ngoba la kule channel sishumayela uJesu Kristu ophilayo nezwi lakhe lona lodwa. Sikhuluma ukuthi umuntu uphila ngokukholwa, uhamba ngokukholwa. Wena ubhizi ngoba ugcwele ububi bonke. Ugcwele konke ukungalungi kukaSathane lokho wagxishwa khona ukuthi abantu bazophila ngemfundo yalelizwe, bazophila ngenkolo zalelizwe, umqondo kaSathane. Namhlanje abantu baxabene noNkulunkulu ophilayo, bashiya uJesu Kristu ophilayo ngoba abantu abanikezwanga izwi kaNkulunkulu. Why? Ingenxa ukuthi manje bakhuthazwa ngale mfundo yamadimoni. Kuze kube nini? Kuze kube nini? Kuze kube nini uphambukisa indlela eziqondileyo zenkosi uJesu? Ngoba lana silethe izwi, silethe indlela nguJesu Kristu. uJesu Kristu indlela neqiniso nokuphila. Silethe indlela zenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha owavuka ophila kuze bephakathi. Kuze kube nini umelana naye? Kuze kube nini? Ngicela ke manje ukunikeza ulwazi ngenxa yenkano nayo. Nantu ulwazi. Uverse 8. Uverse 8 ngifunda manje King James Version ehamba kanye ne-Strong's Light Concordance and Dictionary with numbers. Sizobheka manje igama, sizofunda lana bese sibheka igama lalo muntu okuthiwa Elimas. Kuthiwa ngesiZulu uyisanusi. Thina njengamaZulu neningi lethu labantu abamnyama bazi ukuthi izanusi yilabo abantu abanamadimoni abezothiwa abantu abafileyo namadlozi nemoya ingcolileyo. Bese thiwa hayi ubani uyisanusi, ubani uyisangoma. Uma iBhayibheli likhuluma ngezanusi likhuluma ngefundiswa, medical doctors, scientific doctors, professionals. Ngicela ukuprova lokho njengamanje. Right, from King James Version. But Elimas the sorcerer, Elimas the sorcerer. Check igama lithi sorcerer ke manje. Singakafiki ukuchecka lelo gama lelo ngeKing James Version. Ngicela ukufunda leli gama iISV, International Standard Version. Ithi ke, but Elimas the occult practitioner, in brackets, that is the meaning of his name, close brackets, continued to oppose them and tried to turn the protocol away from the faith. Okay? ISV version leBhayibheli, sikhumsho seBhayibheli lithi uElimas ubizwa ngokuthiwa i-occult practitioner. Uma ukhuluma ngesikole sasezweni, imfundo yasesikoleni i-occult. Baningi abantu abathe usibiya uphethe ivangeli uyi-occult, labantu ahamba nabi i-occult wathi sewuyi-cult nani. I-cult ngizomemezela yilesi sikole ofunda kuso, yilesi sikole ofundisa kuso, yile mfundo oyifundile nazo zonke inkolo wafunda kuzona nama universities. Yona cult ke leyo, inkolo yobusathane. Asibuyele kwi-King James Version ke njengamanje siyoprova lokho. Then but Elimas the sorcerer siprove igama ke manje kwi-Strong's dictionary with numbers. Inamba yakhona ithi G3097. Ungaliguglisha lelo Bhayibheli lelo uzolithola uyibonele wena. Hamba ku Google. Sengaprova nje manje. Ngiyapressa nje manje uG3097. Sizofuna i-third definition yaleli gama ithi sorcerer. The name given by the Babylonians, in brackets, Chaldeans, Medes, Persians, and others, to the wise men, abantu abahlakaniphile, professionals, abantu abafundile, wise men, abantu abahlakaniphile, abantu abafundile. Ngokwemfundo yalelizwe. Bangobani labo bantu labo? Number 1, teachers. I-definition then, teachers, priests, physicians. Hamba check igama lithi physician kwi dictionary. Umuntu okubizwa kuthiwa i-physicist. Umuntu okuthiwa i-physicist. Umuntu lona ofundele ukwelapha, one art of healing. Umuntu kwi-Old English obizwa kuthiwa i-medical doctor, i-professional. So ke lo muntu oyimelene noPaul lana i-protocol isikhulu noma umbusi esephendukile esemukela ivangeli lokholwa. Lesi sihlakaniphi lesi sifundiswa nodokotela wamelana efuna ukumsusa ekholweni
uPaul egcwele umoya ongcwele uyabuza lapha kuverse 10 uthini uPaul? Oh wena ogcwele inkohliso yonke nobubi bonke ndodana kaSathane. Lesi sifundiswa uPaul usibiza uthi indodana kaSathane. Sitha sokulunga konke. Thina siphakamisa uJesu Kristu negazi lakhe. Siphakamisa igama lika Jesu elilapha zonke izifo. Lithi zikaNkulunkulu uMark chapter 16 from verse 15 uyezathi niyobeka izandla kwabagulayo ngegama lika Jesu baphile. Ikhona kulunga lokho. Abantu bayasindiswa egameni lika Jesu baphiliswe efeni nakonke amademoni bakhululwe badeliver abantu ngegama lika Jesu Kristu lona lodwa. Kodwa abantu bahamba bohlala edeskini bayofunda bafundela ukulapha abantu. Le mfundo abayifundayo bayifundela ezikoleni ngomqondo kalesifo ngomoya walelizwe malithizwa uNkulunkulu asihlolo moya. uPaul wabhekana nalesi simo sokuthi ifundiswa efundile odokotela professionals scientific doctors bamelana naye. Cela ubuza ukuthi wena nje ubusindiswe nje kuyoze kube nini uqhubeke kumelana neqiniso nendlela yokulunga nendlela eqondileyo yenkosi yethu Jesu Kristu na? Impilo yakho lena khetha namhlanje isikhathi siphelile. Njengoba uNkulunkulu enzile nje uthulizwe leli qiniso leli ngeke uyilandulele phambi kokuhlala sokwahlulela. Right, physicians, astrologers, seers, isiye, umbhuli, interpreters of dreams. Abantu bayaphupha baphupha abantu khona abantu abafundela ukuhumusha amaphupho. The augurs, the soothsayers, ibo bonke abaprofeti bamanga, the sorcerers, etc. Ama-astrologers abantu ifundiswe ifunde ezikoleni. Uma kuthiwa ama-wise men, ama-Chaldeans, abantu abafundile labo i-top class yabantu abafundile kwabezizwe kumakhosi abezizwe namakhosi abo babethemba laba bantu uma benenkinga kokubiza bona uma nginamaphupho akhona kubizwa laba bantu. Yifundiswa iyo lento echitheke emhlabeni wonke namhlanje njengoba kugcwele izikole nama-universities. Bese abantu mase befundile bese beyaqashwa basebenze baholelwe imali. Uyabona imali abaholelwa zona baholelwa yiba abahedeni yiba abantwana bakaSathane. Then ngoba yini indaba na babenzela into abayithandayo bakhuluma basebenza imisebenzi ukubatshwa kwendlebe zabo abantu. Ufunani nomntwana kaNkulunkulu lapho? uNkulunkulu uthi ngizokutshela nje manje uthi phuma zihlambulule ingcwelise phenduka shiya konke dela konke isikhathi siphelile. Umuthi wena uJesu Kristu uyinkosi yakho. Phumela obala noJesu Kristu yena yedwa. Nathi iqiniso sengitshelele lona. Hamba oguglisha uyitholele wena. Okay, sengichazile ukuthi mawufunda iBhayibheli Izenzo chapter 13 okwazi makuthiwa isanusi akusona nje isanusi leso kuthiwa siphuphile siphupha abakubo abafile abangasekho uthi uzoba isanusi sigcobe ube isanusi. No, khulunywa ngefundiso ehlala edeskini from grade R first ilikuzana grade 1 up to grade 12 then university wabuya umuntu lapho esenamaqhuzu certificate wathi uzosebenza. Lo muntu lo ubizwa kuthiwa i-occult practitioner. Hamba check igama lithi practitioner lisho ukuthini? A medical practitioner, a physician, umuntu olapha esebenzisa imedication other than umuntu okuthiwa ulapha ngokuhlinza surgeon or surgery. Uma kuthiwa ke occult practitioner, then another name is sorcerer, that is medical doctor. Hamba check i-dictionary yakho. Mina ngisebenzisa i-dictionary lana ebizwa kuthiwa vocabulary. Now futhi ngayidownloada nayo ungayilokhuza nayo uzolithola igama lithi practitioner lisho ukuthini. Nathi lento ikhona la ezweni kaNkulunkulu. Ifundiswa zimelana nencezo kaNkulunkulu, zimelana nendlela yeqiniso nendlela elungile. Kuyose kube nini ngoba nje uyatshelwa manje iqiniso. Usaba uphoqa umfundisi wakho, usaba uphoqa umuntu wasindiswa kuyena, usaba uphoqa uma wakhe enkosini, usaba uphoqa uma ubaba wakhe enkosini, usaba uphoqa ihlobo zakho enyameni, usaba uphoqa abazibela bakhe enyameni, usaba uphoqa ingane zakho. Usaba uphoqa amakholo osonta nawo. Unfortunately indlela ibanze esihogweni. Laba abantu sabasaba nje manje naba ngomgwaqo omkhulu isango lokho nalikhulu niyaphakatha esihogweni ekubhujisweni kwaphakade. Kanti uNkulunkulu nenzela umusa njengamanje niphenduke nishiye lo ndlela nithatha indlela enguJesu Kristu engumncingo kodwa yise kuphileni okuphakade. Ngiyabonga kakhulu egameni kaJesu. Incwadi kaHosea ithi abantu bamba bhujiswa kuswela ulwazi. Njengamanje I'm trying to give you
knowledge and understanding, but still uyaresista futhi. Uma uzwa le message wena ufuna ukusindiswa unendaba nokusindiswa, kodwa khona abantu baze basindisiwe, ngicela ubanikeze le video ubadlalele yona, ubathumelele yona. Kuyaphuthuma, kumele bayizwe le ndaba. Ngiyabonga egameni lika Jesu Kristu Inkosi yethu. Amen.